Ithi kwakukhona abantu ababili ababethandana. Ithi ke labo bantu noma ngabe kusekuseni, noma ngabe kusemini, noma ngabe sebendlini encane, babe ngahlukani bethandana laba bantu. Uthi ngabe sengiba nesikhathi ngase ngibalandela, sifuna ukwazi ukuthi laba bantu yini edala abantu njalo bangahlukani. Uthi mase ngifika wesibani bani base bephenduka, yini edala nani wabili ningehlukani? Hawu, uthi ke lo uma sengiphenduka ngithi ngiyambheka lo, ngiyambuka, hayi lo munye uyabona, lo munye akaboni, bayadonsana laba bantu. Hawu, oh, into edala laba bantu bangehlukani, lona udonsa lona. Hawu, intombi le iyinhle ineyifaca abantu benkosi, ime njengomnyovu, ishizitho zayibhubhuzela uboya. Muhle lo muntu, namazinyo akhe uyambona uma eqhamuka, muhle lo muntu, kodwa unenkinga yokuthi akaboni emahlweni. Iyamthatha indoda noma ngabe kuya kuphi, noma kugitshelwa kuye eThekwini, noma kuhanjwa kuphi, akahlukani nalo muntu. Athi ke mntakwethu, njengamanje sesiyehle ebhasini, ubhasobhe isitebhi sokuqala, esesibili, esesithathu, noma esengena endlini lapha nehambe elavatha, akamshiye, amkline, amqede, aphinde aphume naye. Eyo, bayathandana laba bantu. Ithi ke le ndoda, ngangivuma laba bantu basibabuke laba bantu bethandana, laba bantu bekhonzene, laba bantu bengahlukani laba bantu. Ngikhuluma ngothando bantu benkosi. Ithi kodwa kwahamba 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 bantwana benkosi, laba bantu bethandana kanjena. Yayisisuka le ntokazi isithi, namhlanje myeni wami ngiyafisa ungiphelezele, ngisafuna ukuya kudokotela. Wayesemuphelezela lo, base beya kudokotela. Dokotela, uma ngase ungihlole ngithola umuntu ongasanikele ngamaphathi omzimba ukuba ngifakelwe amehlo, ngase kwenzeke ngibone yini nakho? Nikhona abangcwele? Sethu umlungu, cha, ngeke ngigalante, kodwa kofuna kuthathe lo muntu wenza ama-DNA test, kuhlola amagazi ukuthi ayakhonekta yonke into, sibuke ukuthi uma ngafakwa amehlo lapha kuyolunga yini. Wayesephuma lo dokotela, cha, sithando sami, nikhona abangcwele? Base bephuma behamba. Mayisefika endlini, sithandwa sami, awusho ngampela uphenduka ungibheka, ngampela uyangithanda? Hawu sithandwa, sesihlala iminyaka emingaka nawe, ungangibuza namhlanje ukuthi uyangithanda? Cha, uqinise ngampela, ufunga uyangithanda ngampela, ngihlala nawe, awubothi ngiyakuthanda, ngikuthanda kabi mina. Usethi-ke myeni wami, uma ngabe ungithanda ngempela, wena kade wahlala uhamba ubuka umhlaba, ubuka zonke izinto ezinhle, sengaze ngife sithando sami nengazange ubone umhlaba na? Ngisize sithando sami, ungiphe amehlo akho, ngifake amehlo akho nami-ke ngeke ngibone noma nje kanye umhlaba ngaphambi bangife. Ithi bebeqhaqhaza kwenzeke, ngeke kulunge. Ithi unganqaba kanjani ngoba ushilo ungithembisile wathi uyangithanda wena? Yathi isidoda isho lokho, yayisithi hhayi, kusasa lokho kusayo sihamba siyekubuyela kudokotela. Oh, yasiphenduka indoda, yayisikhumbula uthando yaqoma ngalo mhla ka-3 ngamhla siqoma unyazi maNazaretha. Hey, siqoma uthi uThixo wethu omuhle unyazi lwezulu, ayibonge Nkosi. Sikhonza unyazi bangcwele, asikhonze ezinye izinto esingazazi. Yasivume indoda, cha, kulungile isithando sami. Base babo bewudokotela, bafike bahlala lezi zinsuku, kwathathwa amagazi, kwahlola zonke izinto, kwahlolwa kwahlolwa, kwase kuthiwa cha, ngoba ney'nhliziyo zenu ziyasapotana, nimunye, kulungile, lo uzojova alalise iy'nsuku ey'thize bese kukhishwa amehlo afakwa ngapha kulona. Ani bayathandana laba bantu, bafunga. Ngike ngibone nje abantu beganana, baphinde bese uma sebefunga bethi sohlukaniswa ukufa, bahlukane, kodwa futhi ukufa angakafiki. Nikhona abangcwele? Ayikho-ke return bangcwele, umshado la ekhaya munye. Mingaki umshado? Munye. Manje walahla unkosikazi, ngiyakudabukela ngoba usawufuna ukhume zonke lezi zinkalo, ufuna umfazi wami lahlayo, ngoba ethuneni uzofukume. Walahla indoda ikuthela ngenyongo. Namadoda beyabheda, amadoda asha amakhosikazi azi hloboni amadoda anjalo. Hey maNazaretha. Hayi wayesehlinzwa la esekhishwa la mehlo. Nikhona abangcwele. Akhishwa la mehlo. Ayesefakwa kulo. Wagcina ukubona lo. Usethi sithandwa sami sengivumile uba amehlo amakhishwa ahlale kuwe. Kodwa ngiyacela sithandwa sami ukuthi-ke njengoba amehlo ami esekuwe ungisize ngento eyodwa sithandwa sami. Uthi lona ngikusize ngani na? Uthi ngizokutshela ma usungitshela ukuthi usuyabona. Ma isiphaphama indoda isivuswa kade bejoviwe bonke laba bantu. Indoda ayisaboni. Usethi-ke lona hawu mntakwethu sengilinde udokotela angisusa amabhandishi lawa asebusweni wayesefike semsusa amabhandishi wayeseqala evula amehlo akasheshe kabona amehlo ngoba safuna ukuthi kuhambe la amanzana amantise kahle ukuze kujwayeleke ukubuka wayesembamba njengokujwayelekile embamba ngesandla wayesephuma naye eh, sebehamba bedonsa unesi bathe uma sebefika sebezophuma ngasemnyango Jabula wena ongaboniyo ah umhlaba engcebo yakho avula amehlo umphefumulo ke aboneke ekhaya labangcwele. Hey bantwana benkosi bathi mase bephuma emnyango usethi kunesi lona wanyakazisa amehlo kahle wena kodwa ungawacici uma usuyabuka kahle yayisiwavula intokazi wayemuhle kakhulu lo muntu wayesephenduka lo muntu wayeseyibuka Wayesethi hawu kanti impilo yami e, engaka bengihlezi ngingayiboni kanti ukuthi ngimuhle kangaka. Ninake-ke ey'bhedlela amaglasi awuphuma ngawo kuvame uba ney'buko ey'nkulu ezilapho. Wayesephenduka waseyibheka usethi hawu sibani bani kanti noma wena uselfishi ubuhlezi ungangitshela ukuthi ngimuhle kangaka. Yayisiphenduka ibheka le ntokazi yayisiqalaza yathi hawu kanti mina ngimuhle kangaka. Base behamba babambene laba bantu wayesehla isitebhi sokuqala wayesehla isitebhi sesibili kuthe masesehla isitebhi sesodwa yayisiphenduka le ndoda isithi hhayi sithandwa sami khona amazwi ebeyithi ngizokutshela wona layo kade siwahlabelela athi jabula wena ngaboni umhlaba nengcebo yayo kodwa vula amehlo mphefumulo ngibona ikhala kancane isithi le ntokazi hayi musa ukungibamba kanjena Ngimuhle kangaka bengidlala wena unjena. Ngimosha impilo yami engaka, ngimuhle kangaka, ngabe ngatholwa abantu abaphezulu nabantu abangcono, ngihlezi nawe kanti umubi kangaka wena. Ngangibonani kunjena? Uma uyibuka wena uzofanele mina wena. Oh wena yija ntokazi yayisimbheka yayisithi wesibanibani hawu kanti wangisiza ngabona namhlanje yena hawu wathi namhlanje siyagcinana nawe ngeke ngihlale nomuntu omubi kangaka mina ngimuhle kangaka ubungangitsheli ithi buka nje wena ithi awubheke naleli ilanga lihle kanjani ithi kade ngihamba ngibuka itheku kanti ethekwini kuhle kangaka kanti khona ngisho amadoda amade kunawe Khona samadoda aney'fuba ey'nkulu naney'ngalo ezinhle nalawa athima kahle. Hhayi wena ungifanele wena. Yathi namhlanje sesiyahlukana sala kanjalo. Yeyi sisuka le ntokazi yathi uma igxatha ithatha nje igxatha elilodwa. Wayesehla umbhemu usibani bani. Ngiyabonga ukuthi mina ngesikhathi sami ngibona ngakuphatha kahle. Futhi wangibonga waze wangibusisa. Ithi ngaphinda futhi wacela isicelo esikhulu kimi wathi ucela ngikupha amehlo ami. Ithi kodwa la mehlo engikunikeza wona ngineqiniso ukuthi wena uyazi ukuthi la mehlo uwakhiphe kimi la mehlo yeba wami kodwa ukhona umnikazi wanginikeza la mehlo. Ithi ke kulungile sithando sami usuzobona konke kuhle konke usuyokwenza ngokuthanda kwakho. Ithi kodwa ngicela into eyodwa uze ungiphathele kahle la mehlo ami ngoba la mehlo ukhona owanginikeza wona. Base behlukana. Base bephenduka amasekhutha agade lapha esibhedlela. Sebebuka lo muntu akasaboni kukuphi ekhaya ndoda yayisisho le ndoda ukuthi ekhaya kusendaweni ethize. Isithi ke ndoda, ngikhiphe nje emasangweni lapha esibhedlela, ngifuna ukuguqa bese ngiyathandaza. Yesi iguqa esithandaza le ndoda, abantu benkosi, ngoba kuhle ukumethemba uNkulunkulu, bantu benkosi. Njengoba lisho leli vesi lithi ukwethemba uSimakade eno ucasha anga hayi. Yayisithanda le ndoda, yayisiqeda isithi kulungile, myekeni lo yahambe. Yathi wasungisize nozibani mayana. Yayisihambisa iqhenya le ntokazi, yahambisa iqhenya, isigijima, ibuka amadoda amahle, ijahe zonke izinto ezinhle, ibona ney'moto ekade ingayiboni, ibona zonke izinto ezinhle. Yathi mayijomba, yathi nje mayijomba umgwaqo, kwase kusuka iy'nsizwa ey'ntathu, zathi hawu, sawubona wesiswazi wamuhle. Wayesephendula wathi, hey, nisanda ungijwayela nina, niyangibona mina ukuthi ngusayizi bani mina. Base bethi abafana, hey wena ntombazane, akhulunywe nathi kanjena. Base begijima, base beyibamba. Sezihlezi insizwa, uyabona ngoba wena uyayitshela futhi uzazi ukuthi ngcono, sicela ukwenza into eyodwa, asifuni ukukubulala. Hawu, anifuni ukungibulala na? Hayi, asifuni ukukubulala ngoba weyisa kakhulu. Base bekhipha iy'peletu, base bethi into esizoyenza kuwe, sizokuqhumisa amehlo wonke aqhuma avuza amanzi, sifuna uzufe ungasawuboni umhlaba ngoba uhlulekile ukuhlonipha umhlaba. Ihla moya oyingcwele nawe ena wenani. Kwaphela ukuhlakanipha, kwaphela ukwazi. Yaqala athi intombazane, ngisizeni, njengoba ngasaboni khona umuntu engemshiye lapha ngasesibhedlela. Ikhona abantwana benkosi, umuntu ongasesibhedlela he ongaboni emahlweni, hambani ngihlanganise naye. Base bemdonsa sevuza igazi engasaboni. Bathi mayisefika usethi, sibani bani, sengibuyile, sengilapha. Unjengoba usubuyile nje, ubuye nani apha? Amehlo ami awasekho amehlo. Mana sayingcwele, ngifisa ukuthi namhlanje na asazi ukuthi sonke njengoba silapha amehlo ethu sonke athandazele babone unyazi lwezulu, ngoba lokhu kubona sikubonayo bangcwele kuwumusa kaNkulunkulu, basibonane bangcwele.